Kunale post eyenzeke lapha kuyingqwale kaMaskandi ethi ivuse okukhulu ukukhuluma ividiyo kaMaZulu esabela esikhundleni zokuxhumana ku-TikTok njengomuntu osethathiwe walotshole eveza khona ithanga. Abanye bathi kungenzeka ukuthi yakudala, abanye bathi ngoba nakho ishuthwe nge-iPhone 16 ngoba ine-quality emangalisayo. Ungaphala uthini ngalolu daba? Ngizofunda ama-comment. She sings very well. Ukuphawula kwami ukuthi niyadakwa Zinja Mgodoyi. Seniyadakwa Mnqatha. Iyona into engingayisho leyo. Nina senithanda ukulawula kakhulu Zinja. Senithanda ukulawula abantu Mgodoyi ndini. Ngilokhu ngisho lento. Musane ukulawula abantu Simbongolo. Nina balandeli bangale hlathi yenu yekani ukufuna ukulawula abantu ukuthi bephile kanjani. Uma elotsholiwe, ulotshole yini? Inkomo zakini lezo ezaphuma emakhaya kini lezo nkomo lezo. Zaphuma kuyihlo, imali yasemakini leyo. Nina nilobele ebani senazi ukuthi umuntu olotsholiwe kanjani? Nilobole ebani? Umahuweni. Uyimpintshe ayisazi nakuphefumula, ibhukuza zamathanga engaphandle. Anikhulumi ngoba yini? Ucula neqhaweleni. Uyayishutha. Ngaye iPhone leyo ukhuluma ngayo. Nansi apha ziyakaleka nolayini. Ingcezu zakhona engathi ingcezu ze-orange. Akunikhathazi konke lokho kuthiwa inkafuna kangaka ngasakwazi nokuphefumula kwenze njani. Nangolwa iParis uze wagoba ekhiphe i-hips. Anikhulumi lutho. Animbuza ukuthi indoda yakhe yomloboza isikhathi leso iyofila nje amasibona izithombe zakhe isabelele online. Aninandaba lokho kuba yini wacula iParis neqhaweleni. So nina niyanyanyisa nina. Le video ke yange-5 enyangeni ka-12 2021 kodwa ngenxa ukuthi nizingane kaSathane niphile emkhathini. Umona wenu usunivala ingqondo asakwazi ukucabanga. Nihambe nigubha izinto. Nigude ekugubheni izinto. Nina ningabathakathi futhi nje angazi emakhaya nibuya akuwona kanjani. Angazi abazali abaniletha kulo mhlaba lo ukuthi uhlobo luni abazali abanizalayo. Liweni izinja ngakhona. Maneke ubunja ngoba nizinja nimigodo nemikhancala. Ilokho nje engingakusho. Hlezi nifuna into ezoveza kabi abanye abantu. Especially uma uhlala ithinta uKhuzani. Le obsession nayo ngoKhuzani nizoyithatha niyifake enganeni zenu, niyifake kubantu enithandana nabo. Bayogcina sebefana nani. Nani ugcina seningazazi ukuthi ninje. La qhawule lalingakaziwa ukuthi lokuhlangane nolwa, lokuhlangane noMahu. Ngoba sebesizile balishoka balibamba ukuthi likwazi ukuthi lime nalo. Lalingenandaba nondaba zoMamuluni. Lalingenandaba lingayingeni lonto leyo. Manje ke ikuphi inkinga? Angilezi intombi zenu nihlale niphuza nazo lezi. Iveza amathanga, niziphatsa amathanga lapha nayithanda. Manje nihlushwe yini ngoMaZulu ukuthi ke bekade enzani? Osesibeni niyabagada kanje. Oma benu niyabagada, niyabazi benzani maningekho, obaba benu bengekho. Uma nisazodakwa kanjena isikhathi eside. Nina nisazokuthola ukuza kunina. Ukuthi nina niyanyanyisa nje. Ukuthi umuntu akaphalazi. Beza abantu sekunokukhuluma kwani. Ngoba nithanda nje ukuthi nibheke izinto, nihambe nicinga nje zinjandini. Manje nje mina ngoba nimigodoyi kanjena nje angazi. Fana impela nezinje ihamba iphusha emgqomo emzini yabantu. Hambe ninaka nje nifola ngamakhala nje aqandayo mpo. So nje into engayisho kunina Fusekane nje iyo into engayisho nje. Ngampela ukuthi ayifusekane nje. Nahambe nile nithola intaba eseduzane noyiphosa kuyo imatsheni. Kulungile nalokho. Nisale kahle.